Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe ku-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. SikuTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu angizokukhuluma okuningi, kodwa kule video engikuphathele yona angeke ngiyifake la ku YouTube ngenxa yokuthi-ke inyantisa igazi ngendlela eyisimanga. But-ke ungavakashela i-WhatsApp channel yeZikuTrend TV, ikhona ilink lapha kwi-description. Kwivideo le kuvela-ke owesilisa obonakala-ke eziphosa kujantshi wesitimela, ngoba-ke esebona-ke isitimela siseduze then sase siyamshaya kanjalo. Asazi-ke noma ivideo iqiniso yini, kodwa-ke kubukeka kuyivideo e-real. Esikhathini-ke samanje sekunalento abathi-ke i-AI ekhombisa uba ne-technology ephezulu kakhulu. Abantu bayakhona ukuyi-create-ela ama-video angekho, kodwa ngendlela engibona ngayo le video le eyangempela. So uma ufuna ukuyibuka ngena lapha ku-description, ungene ku-link ye-WhatsApp channel yeZikuTrend TV, like ivideo uphinde usubscribe kwi-channel. Uma ungasubscribe-ile ZikuTrend ngizohleze ngikhona ngulethela-ke isematheni usuku nosuku, ahlangabezane kwivideo elandelayo nalaphaya kwi-WhatsApp channel iZikuTrend TV. Ilink ilapha ezansi kwi-description.